Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele le ebhuqabhuqa ibiza abafokazana ngothotho nentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengethanga abanengu nogwaqobhathwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphipha amehla namalanga awu sukanini madoda zitha zami ziyaxolisa mase zibona amandla asemazulwini ngathini mina abathini bona kunjani makunje ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha uma sebebona amandla amakhulu asemazulwini sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngaphatha amana gcwele kafakela nangu sikisi ngifuna ukuthinta udaba olukhulu namhlanje ngangithemisa abantu ngathi ngizothi ukulithinta udaba olithinta uDuduzile neMK kanye noFloyd nikhumbule bafowethu ukuthi noma yini that is concern abantu leyonto iyasithinta nje ngizwe nje abanye abantu mawuthinta oludaba bafise ngathi ungangakhuluma ukuze kube ngazuthi uyagxeka noma wenza bafethu noma yini econcern abantu sesadlula isikhathi la khona ekuthiwa abantu abafihlelwa izinto abantu abangatshelwa abantu abangazi into ebalekile kodwa ukuma iqinisweni into ebalekile ungachimi into emnandi ke ngabantu ababalandeli bayakwazi ukukulandela kuma video going forward noma adlula ubonakala ukuthi uchemile mina nje angichemile mina mawugxeka into eshuwe mina okwazi ukuthi awulifuni iqiniso and represent ubuhlathi ngoba ngichemile futhi I will never be ingakho kwathi zonke inyanga zithi sijoyina inhlangano mina ngedwa ngathi ngeke ngikwazi mina ukujoyina inhlangano ngoba ngimela abantu ngimela abantu kuyinhlangano ama politicians okumele amela abantu ama politicians mase kuba nabantu abanezikhalo abasuke bezosupporta ipolitician emela abantu abanezikhalo uma uyinyanga noma spiritually gifted person izikhalo zabantu ziza kuwe ekumele wazi ukuthi umukela izikhalo zabantu abaqhamuka kunoma ikuphi kunoma kubani umukela izikhalo akumele ke ugcine wena omukela izikhalo ugcine uhlukanisa abalandeli bakho phakathi awubahlukanisa abalandeli phakathi abantu abahlukanisa abantu phakathi kumele kube ama politicians ngoba ama politicians kusuke kunabantu abahlukumezekile ngapha eseqhamuka nomqondo noma nenhlangano noma nomhlahlandlela othi asenzeni kanje ukuze siphume ebugqileni even from the Bible yabona uMose mayekhipha abantwana abakaIsrayeli eGibhithe wayebakhipha ngoba babegqilazekile okusho ukuthi it's like ipolitiki leyo because ima ezobalandi kufuna kube nabantu abazokholela kuNkulunkulu ohamba noMose ngoba bakhona futhi abakholelwayo kuNkulunkulu kaFaro lokuthi akucindezelwa abantu into efanayo ngepolitiki bakhona abantu abakholelwayo kuma political parties acindezela abantu mase kube khona abantu abakholelwayo kwima political parties athembisayo uyawuza umehluko ukuthi uthenjisiwe akusho ukuthi uzoyithola kungenzeka uyithola kungenzeka ungayitholi uthenjisiwe ke lapho mawuthembisa ingane ukuthi mayiphasile izothola icathulo ezintsha kusangenzeka uyithenge kusangenzeka ungayithengi mawuthembisa umkakho ukuthi ngeValentine uyomenzela ipresent enkulu kusangenzeka ifike iValentine ungamenzeli vele iqondana ifike iValentine kanti nixabene uvela ungawenzi la leyonto yepresent leyo uvela uphume kuyona ngoba unyanyile so mawuthenjisiwe ukuthembisa akufani nokwenza ingakho kunabantu lemhlabeni abaqala inkampani bendawonye mhlambe bewu6 bethembisene ukuthi makuhamba kahle wena uyothola iphesenti elingaka iphesenti elingaka ithi mayinyuka inkampani ivela bese beyaxabana bakhahleleka bawu4 kusale 2
ingakho igebengu mazobamba imali la zibamba khona ngoline waso mazishayile ezigrid ziphinde futhi zixabane zodwa zithi siyabaxhopha laba abaqhamuke nosibanibani ngoba kubuye kubheka ukuthi ungene kanjani kwideal laba aqhamuke nalo siyabaxhopha nabo ngaline bese beyabamba bayaxhoshwa ziphinde igebengu zibulala lezodwa noma inini la kunesithembiso khona uyobafica abantu bevukelana semhlabeni ke. So bengithi angiyithinte leyo because ayikho into ebhlungu njengokubona uchallengewa umuntu osmall minded afuna ukuchallenge kodwa ubone ukuthi hayi ngoba ngichallenge is because umqondo wakhe emncane awufiki kulo wisdom ukhuluma kuyona. Ayikho into eyisona ukuchallenge umuntu ekusamele empilweni athola ngenakho kodwa abeqala echallenge abantu abangamlekelela ukuthi kuvuleke into angenayo uyabo. Shobeni ukingibhaka inkosi emhlabeni nginjodana emazulwini uyabona ke ngiqale ngathi olunye udaba engizobuthinta yilolu udaba elithinta ingane nokuthi kuqondwe ukuthini makuthiwa izono zabazali ziwela kubantwana because ngisabathe ngiyabheka eBhayibhelini angitholi ukuthi leyonto ichazwa in details ithini kodwa kuyavela ukuthi izono zabazali ziyawela kubantwana mase kuyavela futhi nangokwesintu ukuthi makuboshwe abazali kubopheka nabantwana kodwa angenwa in details ukuthi kusuke kwenzeka kanjani. So mina ke ngizongena kuma details mawunami nje stay tuned ziyakhala namhlanje. Uyabona ke angiyiqalelana ke wonke umuzi okhona unalo idlozi elibhekelele lowo muzi loyo. Wonke umuzi unalo idlozi eligade indlu yakwabo. Kwindlu yakwenu uba khona umuntu ozobamba iqhaza ukuthi akulali kudliwe kwindlu yakwenu bese kuthi futhi kwindlu yakwenu kukhona umuntu ekusuke kuzocasha kuyena isidalwa esigade lo muzi. Ihamba kanjalo impilo and ayonto yobhatom lengisho ayonto yimpatha lengisho. Mangabe no3 endlini ukhona lo muntu okuqashe kuyena idlozi la ekhaya. Manu3 endlini ukhona futhi lo muntu okuyena okuqashe kuyena isilwane esilwa nomuzi walekhaya. Isilwane siyacasha kumuntu. Thola ukuthi umuntu akalawuleki. Uyena njengoba ngumsindo lekhaya, uyena owenza ukuthi kube toxic, uyena owenza ukuthi kuliwe, uyaphuza, wenza bese ephuzile ulwa nabantu, untshontsha imali, akala sometimes isilwane siyacasha inkosikazi. Sometimes siyacasha enganeni. Sometimes siyacasha ngisho kubaba. Thola ukuthi uyena ubaba oyimbangela. Khona lo muntu okucasha isilwane. Ngoba isilwane sicasha endlini la nihleli khona. Siphinde sithola umzimba okumuntu esophinde sicashe kuyena niyosikhipa nize niyeke kodwa makusekhona lo muntu ngaphakathi sicasha kuyena. Angiphathi makukhona nezingane ke lana ke ezinenhliziyo ezimpi eziyihlobo sivele sicashe kubona lapho kalula usikhipha uzuyeke kanti ningabethela ningaqinisa ningenza yonke into eyenziwayo kodwa sicashe kumuntu nje siyoze siphume emzwane kuthiwa kuphume lo muntu ahamba bese khona lo muntu ngeke siphume isilwane. So ngiqonda ukuthini ke la ngiqonda ukuthi ake ngiqale ngalolu ke manje Luka Floyd nolokhuzana no Duduzane no Jacob Zuma ne MK ezeholi. Uyabona uma sikhuluma ngedlozi la kaMsholozi uma ngabe kunama challenges nezimpi idlozi la kaMsholozi liyakwazi ukucasha kududuzile. Benengqinamba umsholozi nje idlozi ngoba umsholozi kuliwa naye mase casha kundodakazi ududuzile. Umehluko umsholozi kumele enzeni le yakhona kumele abe khona ududuzile ngokwedlozi la kaZuma liyakwazi ukucasha kududuzile ngoba ududuzile makuphila idlozi lakhe lilwela ukuthi ubaba akabe right kodwa uma idlozi la kaZuma ungizwe kahle
uma sengena umsebenzi kaZuma manje okuyini okuyipolitiki uDuduzile nedlozi la kaZuma eliqashe kuDuduzile abayi understand ipolitiki sekumele enzeni umsholozi sekumele adonsa abantu bangaphandle manje usuyayizwa ke manje yababa sekumele adonsa abantu bangaphandle abanjani abazo understanda ipolitiki labantu bangaphandle bebadonsa ubadonsa ngoba uyazi ukuthi bayayi understand ipolitiki abangaphandle futhi ipolitiki yakhe esaku ANC noma esaka ku MK ukuze lesupport iqembu akadinga umndeni wakhe kakhulu udinga abantu bangaphandle shothi umsholozi kumele enzeni kahle kumele abe fair kubantu abathanda iMK kumele abathande abantu abathanda iMK kumele abe neqiniso kubantu abathanda iMK ngoba iMK inama seat enawe eParliament abantu bangaphandle including nama social media influence abeyilwela iMK noma kuthiwa kwenzakalani alokelwile nje so kumele umsholozi ngokunderstand ipolitiki athande abantu bangaphandle sometimes more than ingane ayizalayo ngoba laba bangaphandle ibona bazokukhuluma bethukwa benziwa yonke into bazoma and bamele abanye abantu bangaphandle ingane yakho mayikumele kubantu befamily ayikwazi ingane yakho ikumele kubantu bangaphandle because ayona umuntu wangaphandle boss umuntu wangaphandle ozo representa abanye abantu bangaphandle kufana nomuntu bengabe join i-fly by night noma i-pyramid scheme ejoin ibhanoyi umuntu alimele ibhanoyi ngoba we from outside bese bethi abantu usuholile wena athi yes sengiholile bese abantu bengathembi ibhanoyi nomsungulwano bese bethemba lo muntu obadayiselayo abamaze phila nabo ukuthi ngoba uthi liyakhokha asingene nathi ngoba nangu siyamazi uthi liyakhokha ibhanoyi bese yangena kodwa mangaqhamuka umuntu womndeni womsungulu webhanoyi athi liyakhokha ngiholile nami vele phela wena umuntu womndeni definitely you are bound to support whatever fly by night umuntu wangaphandle urepresenta abantu bangaphandle uma wenza inhlangano udinga abantu bangaphandle abazomela abantu bangaphandle uma ulwa izimpi zedlozi lakho nezokuphepha kwakho nezomsamo udinga umuntu wangaphakathi ozorepresenta amadlozi angaphakathi that is the thing so ilana ke manje ku Floyd nolokhu noDuduzile uDuduzile akayi understand irole yakhe ukuthi hambe ifikiphi uDuduzile eyakhe irole uqinisekisa ukuthi ubaba uphephile ubaba benenkinga uyamconsola njengondodakazi abantu abathanda ubaba uyabathanda bonke akaba divide abantu abathanda ubaba uyabathanda bonke akaba divide ubani owazi ipolitiki umuntu owazi ipolitiki ubaba uDuduzile akufanele alwe nabantu abalando ubaba ngokwepolitiki ebeyena engayi-understand ipolitiki uDuduzile kumele alinde kukhale ubaba uma sekhalile ubaba then usengena on board usesupport ubaba njengelunga lomndeni ilunga lomndeni kodwa lele deploywayo ba right impela mabemfaka eParliament ukuze eParliament enzeni afika kwazi ukurepresenta ubaba as a father as a family as umuntu awanaye kodwa uma sekudebatewa kumele abantu abangaphandle abazodebate ngengijabule bengabe ngakhuluma kakhulu emlonyeni ngithi that's it ifana ngisho umfazi wakho kwipolitiki umfazi wakho kwipolitiki awumbeki phambili umfazi wakho awumbeki phambili ipolitiki if umbeka phambili ngelinye ilanga uyobona ukuthi you made the biggest mistake ngoba yindaba kumfazi wakho ucashisa elinye lamadlozi akho okuzothi wena mawunenkinga akwazi ukukulwela nokusupport umfazi kodwa mawumbeke phambili ipolitiki ngelinye ilanga ngahlangana nama politicians amanye against wena. This is Mr. King Parker.
conveying whatever I'm conveying right now. I think you do understand me from wherever you are. From wherever you are. So, uZuma ukuthi asuse noma ahlele ukuthi kube umuntu wangaphandle ozoba uSG of MK was a brilliant move. Akhumbule kodwa uZuma ukuthi idlozi lakhe lefamily likududuzile, akumele abeke umuntu ozoba weak abe SG, because once waba weak idlozi elikududuzile lizogcina lifuna ukumcontrola leyo muntu. Once lamcontrola leyo muntu lizomcontradicta, because lo muntu represent abantu bangaphandle. Uma ngabe kuxoshwa umuntu wangaphandle from being an SG, kumele kuphinde futhi kubeke umuntu wangaphandle. And umuntu wangaphandle akumele akhishwe umuntu wefamily noma alwe nomuntu wefamily. Never. Kufanele kanjalo. Umuntu wangaphandle kumele abonwe ama-comrade. Abeka umzabalazi we-MK la ukhona, ngoba la ukhona nje ubekwa ama-comrade. Kumele akubone ama-comrade bese landela inqubo yangaphakathi. Ukudlulisa izikhalo beke baba baningi bayilandela inqubo yangaphakathi bazolaleleka. Kodwa makuzoba umuntu wangafamily futhi illiterate when it comes to politics, izoyehlathini inhlangano, izoyehlathini inkangano. Ingakho nawe noma une business ekhaya, kumele understand ukuthi kwi-business lakho malizodila nomphakathi, uyamdinga umuntu womphakathi ozoba sesikhundleni ukuze akwazi ukubona idlozi lakho maseliganga ngabantu, ngoba amadlozi ngiyawazi mina abantu abuyaganga ngabantu, amadlozi abantu. Idlozi lo muntu ubuye licabangele lona, kanti lo wangaphandle uzobona masekuganga ngabo athi ayaganga ngathi manje, kuyaganga ngathi manje. So nami ngimina bengizoma ngithi umsholozi wenza into right uma ethududuzela kaxolise ngento kade seyenza wenzela umsholozi, because ududuzile yena uresponda kwi-con kamsholozi, ngoba ududuzile ngeke akwazi ukulawula umsholozi kwipolitiki. Never baba, never. Khohlwa kufana nengane ezelwe yimina ngeke ikwazi ukungilawula kulolu uhambo laka spiritual. Khohlwa. So akufanele uyingane yami uphinde uzoxabana nabantu mina engibathandayo. Never baba. Nawe futhi osupporta yonto futhi supporta yonto futhi sakwa yiwena awazi fokona. Uyenzi lo mistake baba. Abantu bangaphandle baba babaluleke, ngisho kunomsebenzi kumele kuqale kudla abantu bangaphandle before kuze kudla abantu befamily, because if abantu befamily bengadlile bazoyikhulumela phansi lento ukuthi yazi ukudla kushodile safa indlala ngoba bafamily, kanti mangadlanga bangaphandle bazotshela wonke umhlaba ukuthi lo yamcimbi sifile indlala. Kudliswa abantu, kudla abantu bangaphandle before abantu befamily. Cho mina manje ududuzile nje bandla angikhathanda noma ngathini, yena kumele ame nento esuke isihlasela umsholozi. Uma eye emacourt umsholozi kumele ame ududuzile athi dad I'm behind you. Uma umsholozi going through difficulties ududuzile must be there, ngoba kunedlozi elikhulu elicashe kuyena. Yabo, uma kunabantu abaplana ukubulala umsholozi esezwile ududuzile angalwi nalabo bantu, akatshela umsholozi ukuthi kunama politicians afuna ukubulala, then umsholozi ngoku-understand ipolitiki kade babefuna ukumbulala mos, uyazi kuliwa kanjani nezimpi enjalo, akakwazi ukuzwa bethi abantu sombulala umsholozi usiyasuka yena uya lapha ya ku-Twitter usefika uyabhala bazombulala ubaba. Mutshele ungayenzi mistake, ungasho mutshele yena uyayazi ipolitiki mayinjalo ukuthi bachepwa kanjani labo bantu, bakhulunyiswa kanjani, bathunywe ubani, yonke into enzeka kanjani. You report baba to the superior. That is King Bhaka baba, that is my statement. Ukhumbule ukuthi noma inini beke kwaba nongaboni ngasolinye kubantu abanenhloso eyodwa, izitha ziyangena through. Kunezitha la eseyingene ngakududuzile ezama ukuyiqumba phansi MK zigamancile ngakududuzile. Kunezitha esezingene ngakuFloyd ezama ukuqumba phansi MK zigamancile ezifu ziyamsupport. So inhloso manje ye-MK le abantu abayingenele isingaphazanyiswa yini zidididi nje zalabantu abawu2 ududuzile no Floyd.
noFloyd mayefika naye angafiki with arrogance abekhala ngayo la esuka khona mayefika sithi uSG akafunda ukubalalela abantu kuqala before athathe inqumo angavela athathe inqubo as he pleases naye kodwa ukuthi uZuma uyayiunderstand ipolitiki uzombona mayephuma kulayini akwazi ukumtshela ngokwepolitiki hayi kodwa ukuthi idoko lothuzile lelo hayi khohlwa baba utshola yimini uKingback mawungangizwa futhi fusake umehluko ngeke ngize ngicheme nje mina ngeke ngize ngichome. You always report to your superior baba then uthole instruction ngoba mase backfire reason why you report usuku reportela ukuthi mayi backfire vele iliwa wena izoliwa isuperior. That is why each and every step you take you must report. Fana nengane uyizele kumele report kuwena uma ngoba mase backfire whatever into ayifaka kuyona izobuya ize kumzali ayimreportela umzali before kube khona isinqumo esenzayo. Awusenze isinqumo masiyagaxela umzali engasazi ukuthi uzokhipha ngani sewugaxela. You report. Zihleli ingane zonke ziyaqhulizana khona edelelenye phezulu edining room basekameleni abazali before uyishaye reporta kumzali nange engisukela ngoba mawuzomshaya limali lo still abazali bakhe abazokhipha imali zadokotela eselashwa. Abazali abazokhokha udokotela ukuze abazali ungagcina ubafake endlekweni ababangayilindele batshele bese beyafika bona bezomdisciplina bathole kwezenjani iyona ndlela. Bafethu ngicela ukubamba la lenkulumo ngicela ungayibhanqi nenye lebe ngizoyisho ngizoyibuyela yodwa mhlambe on Wednesday or before Wednesday ngicela ukuyishiya la mhla 3 May zonke indlela ziyegugu Dlamini kobe kune stage esikhulu baba yila engiyobe ngiqopha khona umlando ngezinga engiyobe ngilapha ngalo babona abantu ukuthi makuthiwa uKingback ubani wonke umhlaba kumele ufike lapha ya kuyobe ukhona umakhanda oil iyobe ikhona ngisho imbiza yami le kuyona yona enganqoba ingqinamba ngayo iyobe ikhona leyo mbiza yemanga madoda uyobe ukhona umakhanda oil ngoba noma yini masoyinqoba siqale sinqobe lempi elwa ngokamoya before sinqoba umonakalo ngoba ukho umonakalo obakhona ingabanga khona impi yakamoya eyenze kwaba nomonakalo ayikho kuba nento eyenza umonakalo mase kuba nomonakalo imbiza igudi ekulapheni umonakalo umakhanda oil ugudi ekulapheni nasekubulaleni noma iluphi uhlobo lwesilwane esenza umonakalo. Ingakho every Saturdays ngisuke ngiye edamini ngiyosebenza ngisuke ngilwa nezinto ezenza umonakalo kubantu every Saturdays. Wednesday ngisuke ngikuRocky Ridge la ngisuke ngilwa nezimpi sibheka sihlola ezenza ukuthi abantu babe nemonakalo ukuthi yini sibheke mase sibanike umakhanda oil on Wednesday. Saturday basuke beyothintwa yezami izandla. Number yami 0798130260. Baba yini bafethu nginithanda ure lapho nikhona. Ngizobuya sengichaza leye ngane nabazali ukuthi makuthiwa ukubopha kusuke kuboshwa